Ubungozi be-potential ukuthi wena mnikazi wayo uyephuza ukuyibona. Bese kuthi labantu abaseceleni bayashesha ukuyibona i-potential yakho wena. Kodwa makuwukuthi labo bantu banenhliziyo ezimhlophe, banenhliziyo ezinhle, bazokusiza ukuthi usheshe uyirealize i-potential yakho bese bakusiza uyikhulise. Kuthi makuwukuthi labo bantu labo bangamankengane nje, abanhliziyo zabo zibophekile zimafindo, bazozama ukukubamba ngophondo labo bantu. Bazozama ukuyihlikiza, ukuyicekela phansi i-potential yakho before uyibone, ngoba kahle kahle labo bantu labo i-potential yakho iyi-threat. I-potential yakho iwuphawu lokuthi wena kukhona isigaba nezitebhiso wena ezikulindile empilweni osazozigibela. Ababonayo ukuthi bona abekho capable ukuzigibela lezo zitebhiso lezo. Ubungozi-ke be-potential yibo lobo ukuthi wena uyephuza, wena mnikazi wayo uyephuza ukuyibona. Bese ibonwa abantu abarongo ngezinye inkathi. Ebese uthi uma usufike kwesinye isigaba sempilo, mhlawumbe uthola ukuthi abantu bazama ukuyicekela phansi i-potential yakho bangakuphumelela. Uthi uma uzibuza ukuthi kambe yini eyayikade iyimbangela yazo zonke lezi zinto ezasenzeka kumina kudala, bese uyarealize ubone ukuthi base beyibonile i-potential yakho. Lapha nje ayikho enye into etheni wawufela i-potential yakho. Simple.